Ngadicide lapho ukuthi mangiqala ukuyibona ngadicide lapho ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukubelana nalengane kanje. Thatha imithwalo yami esibhedlela, ashiya ingane ngabaleka. Onesi uma bafika nje angisekho, ngahamba ngayohlala kamngani wami for around about 2 months. Ngahlala for 2 months. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungisa. Namhlanje vashela udadewethu othukeni nodaba afisa ukutshela udadewabo. Sawubona njani? Yebo, sawubona. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani, ngiqhamuka ePortshepstone. Qhamuka ePortshepstone. Uzalelwe khona noma usebenzela khona? Ngizalelwe khona. Uzalelwe khona. La eThekwini? La eThekwini ngize nje ngokuthi nginomkhwenyana esengamthola engishade naye. Oh, ushadele la eThekwini? Yes. Okay. Manje-ke awusho udaba ngoba uhleli la luqala kuphi? Udaba luqala la ekuthenini khona ngangino-boyfriend ngingakakushade nje. Uma ngithola u-boyfriend sithandane kube mnandi, kuthe makuhamba isikhathi ngathola ukuthi ngikhulelwe. Ekuthola kwami ukuthi ngikhulelwe ngaqala ngahamba kodokotela ngenza i-scan. Uma ngithola i-scan sami sokuqala kudokotela ngathola ukuthi ngikhulelwe ingane, kodwa ingane engiyikhulele ngathi udokotela mayichaza wathi disabled. Okay. Ngathi inekhanda elikhulu. Okay. So ngayitshela ukuthi nje vele sabantu vele bonke abantu bayakenzeka vele ube nekhanda elikhulu. Ngaye ngiphinde futhi iklinikhi yami elandelayo kwi-next visit ngithola ngikushona omunye ngiye komunye udokotela. Lo dokotela omunye ngiya kuyena aphinde naye asho the very same thing. Asho the same thing. Hayi ngiqale-ke manje ngibone ukuthi kusho ukuthi inkinga phela le ngibhekene nayo. Hamba isikhathi, kufika isikhathi sokuthi ngihambe ngiyoteta. Okay. Uma ngihamba ngiyoteta ngifike esibhedlela ngibelethe. Kangangokuba indlela engabeletha ngayo kwakufanele ngenziwe isiza. Uma ngenziwe i-C-section utholakala ukuthi ingane yami inekhanda elikhulu ngale ndlela ukuthi imithambo yayiziqhantsha. Kwakuqhantsha imithambo, amehlo evalekile emancane. Ngabona ukuthi ngeke ngikwazi ukubuyela nale ngane ekhaya. Ima-ke uphi yena u-boyfriend kuyo yonke le journey yakho? U-boyfriend phela manje ngokwethu sobabili wakade ethe angisikhiphe isisu. Oh, wezwa kuthiwa ingane ayikho right? Wayengazwanga ukuthi ayikho right ingane, saba nje nokuthi umuntu mayikhulele nje kuba khona iy'nkinga sixabane. Wangitshela ukuthi ngisaqala umtshela ukuthi angenele kuma-period wathi hayi ikhiphe leyo ngane. Ngabona ukuthi hayi sikuphi isidingo sokukhipha umphefumulo onganacala. Ngaqhubeka-ke ngayikhulelwa-ke. Nakho-ke sekuvela iy'nkinga ey'kanje. Ngaqala-ke manje ngabona ukuthi ngeke ngikwazi ukubuyela nengane kanje. And u-boyfriend angisakwazi ukumtshela manje ukuthi ingane isikanje. Ngadicide lapho ukuthi mangiqala ukuyibona ngadicide lapho ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukubuyela nale ngane kanje. Thatha imithwalo yami esibhedlela, ashiya ingane ngabaleka. Onesi uma bafika nje angisekho, ngahamba ngayohlala kamngani wami for around about 2 months. Ngahlala for 2 months ngenzela ukupholisa ikhanda nje. Pho akhathi-ke na ingane ubaleke uyishiye esibhedlela, awusekhona nonembeza ukuthi-ke na ingane yami, ngiya-understand ukuthi-ke na wathuka mhlampe wabona ukuthi hayibo ingane ikhanda elingaka, but akusasho-ke nje unembeza ukuthi hayibo ingane yami le. Awuzange ube khona unembeza lapho ngoba ngathuka nami. Angifuni ukuqamba amanga, kuyathusa ngaleya ndlela engayibona isimo ekusona. Odokotela bakunika i-counselling esibhedlela? Banginikeza i-counselling, ngayithola i-counselling but nje angizange akwamukelekanga nje. Angifuni ukuqamba amanga, angizange ngize ngikwazi ukuyamukela ngoba ngabona ukuthi nami izongihamba inginikeza iy'nkinga endleleni because ngumuntu nami onganayo imali yokuthi ngikwazi ukugijima odokotela. So leya nto liyayifuna ukuthi ube umuntu mhlampe okwaziyo ukuthi ukwazi ukuyiphilisa. Umnakekele yena. Manje no-boyfriend akekho and nami sengisele ngedwa. So ngadicide ukuthi nje but awurichathanga ngane ekhaya uthi hayibo nansi inkinga engibhekene nayo? Eyi angifuni ukuqamba amanga.
leya nto inzima njengoba ngichaza nje sasami ukuthi leya nto inzima ngangeke ngize ngikwazi ukuthatha ingane ngiyoyinikeza impilo enzima. Kungcono mhlawumbe khona omunye umuntu la ngaphandle wayezoyithatha ayinikeze impilo engcono. So lapho-ke ngadicide khona ukuthi ngcono ngivese ngishiye kanjalo bazobona ukuthi benza njani ngoba kunzima ukukhulisa ingane futhi nobaba wayo engasekho. Okay, so manje-ke usubalekile waya kamngani wakho ekhaya bafonini babuza ukuthi hayibo iphi ingane wahamba uyoteta wabuye ungasafiki uzosikhombisa ingane. Yathini incazelo yalapho? Ngabatshela nje ekhaya ukuthi ingane ayiphilanga. Nami bengisadinga nje ukupholisa ikhanda kancane. Ayiphilanga kanjani? Iyaba ingane ebeyi-stillborn. Oh, so bazi ukuthi-ke ingane ayizalwanga. Bazi ukuthi ekhaya nje ingane Tholakala ishonile. Batholakala nje ishonile. So bazi nje lokho asikho esinye isitori abasaziyo. So futhi ngastika kusona ngoba ngabona ukuthi ngeke ngize ngikwazi nami ukukhulisa umntwana kulesa simo ayekusona. So manje-ke uyenzeka how many years ago lento? Yenzeka lento 5 years ago. 5 years ago. Yeah. So ubaba wengane still angithi akekho kwi-picture. So akazi ukuthi kwenzakalani. Akazi ukuthi kwenzakalani. Nakho-ke ngikuzwe uthi-ke na ushadile la eThekwini, ushade nini? Ngishade 3 years ago. 3 years ago. Yes. Uhusband wakho umuntu onjani? Uhusband wami umuntu o-loving, onakekelayo, umuntu nje ukwazi ukunakekela ifamily yakhe. So manje uyazi ukuthi kwenzakalani 5 years ago? No, ngaze ngixoxe. Akaze umxoxele? Angikaze ngimtshele. Ninazo ingane manje? Asinazo ingane, asiyitholi. Uyayifuna-ke manje ingane. And ngiyacabanga ukuthi mhlambe nalokho kuyisijeziso ukuthi ngashiya umntwana enganacala ngamshiya esibhedlela. So manje sesiyamdinga sithi ngisemshadweni. Manje ngiyabona ukuthi shuthi sekufanele lento ngiyikhiphe ngiyixoxele umuntu. So manje ngoba uthi-ke namhlanje sifonela udadewenu ufuna kwenzakaleni? Ngifuna udadewethu ayongifunisa yona lo mntwana ngoba manje ngiyabona ukuthi mhlambe nakhona ukhona nje inkinga mhlambe ngiyabona ukuthi inkinga lengayenza. So ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe usisi wami uzokwazi ukungisiza sibuyele emuva siyobheka ukuthi singamthola yini lapha ngoba lapha engamshiya khona. So ngiyabona ukuthi angivele ngikhulume ngalento ngoba manje nasebusuku angilali ngiyacabanga ukuthi kazi kwenzakalani ngayo. So manje-ke uhusband, let's say siyayithola ingane by the grace of God. Uzothini-ke kuyena ngoba ukaze umnikeze ama-highlights ukuthi yazi ngangakhulela ngamiscarry. Like awukaze angithi umnikeze ama-highlights kanjalo. So manje uzothini-ke kuyena ukuthi washiya ingane wena? Ngoba unomndeni wakho uzodinwa. Bahleli lapha ekhaya bazi ukuthi ingane iyashona. I'm sure mhlambe makwenziwa amalade nayo iyabalwa khona lapha. Ubala umuntu mhlawumbe osaphila. Kunjalo vele makwenziwa izinto vele siyayibala kulezo zinto. Kodwa nje angifuni uqamba amanga sengifuna nami ukuthi ngiphumele obala ngibe clean ngoba sengikhathele ukufihla. Ngoba sengihlalile nalento iyangibulala. Yabo manje so kufanele ngimazise umkhonyana wami nodadewethu. Udadewethu ngizoqala ngaye ngimtshela ukuthi ngicela ngifunisa yona kuqala ukuthi umuntu onjani dadweni? Udadewethu umuntu engikwazi ukusherisha naye izinto. Umuntu engikwazi ukucommunicate naye makhona izinto usizo engidingayo. Umuntu okwaziyo nje ukuthi angikwazi naye. Yes. Okay. Yeah, niyazela-ke babukela emakhaya asimthinte udadewabo simuze yena ukuthi uzothini ngalolu daba. Okay, usu-ready ukukhuluma nodadewenu? Yeah, sengi-ready. Asimfonele. Sabona njani? Yaphila nina? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, siyakwazi. Ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life sihleli nodadewenu omncane uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Ngisacela umlalelo. Yebo. Ngiyabonga. Sawubona sisi. Yebo, njani? Siyaphila. Imini udadewenu. Kunemfihlo lana ebengifisa ukuxoxela yona kodwa bengisacela ungiphe nje umzuzwana. Yebo, ngilalela. Njengoba wazi ukuthi sengashada.
Manje mina nomkhwenyana wami abantwana njengoba singabatholi, kunento eyenzeka 5 years ago. Ngashiya ingane esibhedlela ekhaya, ngafike ngathi ingane yaba yi-stillborn. So manje le ngane ngiyafisa ukuthi ungiphelezele ngiyoyifuna lapha esibhedlela ngoba ngayishiya khona. Angazi noma ungakwazi yini ukungisiza. Ayi akwazi wenze nje into engingayazi. Thina sikhuliswanga kanjani ekhaya, ungafihla kanjani ingane ukuthi ingane ishiye esibhedlela ungasasho. Thina sazi ukuthi ingane ayikho yadlula emhlabeni. Layikhaphe sazi ukuthi thina ingane ayikho iyadlula. Kodwa wena ingane wayishiya esibhedlela wawukwenzelani lokhu, wawufundiswe ubani lokhu. Isimo sengane dadewethu ayingekho, sasingekho esimeni esi-right. So nami ngathi uma ngiyibona ngathuka, ngasho kanjalo ukuthi ngathuka ngoba isimo sengane sasingekho right ngempela, futhi nami ngangisemncane ngalesa sikhathi. Manje ngiyabona ukuthi emshadweni wami akusamnandi, ingane asiyitholi sinomyeni wami. Manje ngiyabona ukuthi ngcono ngiyikhiphe manje le mfihlo ngoba usuphelile u-5 years. Ngayishiya esibhedlela, mhlampe uma ungase ungisize ngiyoyibheka la engayishiya khona. Mhlampe nawe kube umuntu ozokwazi ukuthi ungisize ngokuthi ngiyifune. Kodwa usungashiya amathumba akho esibhedlela noma kuthiwa ekusiphi isimo, usungashiya igazi lakho. Leyo ngane uyazi noma sisayoyithola noma ngeke sayithola. Uyayazi ukuthi ingakanani noma iseyashona noma iyaphila noma ayiphilanga noma kwenzakalani. Ngalenza lona iphutha, ngifuna ukuqamba amanga kwaba yiphutha nje elingaxoleleki. Kodwa-ke njengoba sengishilo ukuthi ngiyacela ukuthi ungisize uyongibhekisa wona ngoba manje ngiyabona ukuthi iy'nkinga ey'ningi kushuthi nokuthi mhlampe ngiyajeziswa nje, ngingasho kanjalo ukuthi ngiyajeziswa ngoba mhlampe kwakuyiyona mntwana enganginaye. So manje ngiyacela ukuthi ungisize ngempela dadewethu uyongifunisa lo mntwana ngoba ngiyabona ukuthi nokungabatholi abantwana bami mhlampe nakho kuyimbangela yonke leyo nto. Hayi uyashawa ngempela, i-wrong lento ayenza, iphutha nje ayamukeleki leyo nto leyo, ayamukeleki. Yena umyeni wakho uyayazi le ndaba? Bengakaze ngimxoxele, sithi njengoba ubaba wengane uyayazi ukuthi wayishiya ingane, wabaleka esibhedlela. angithi ubaba wengane wathi angiyikhiphe, ngagcina ngisele ngedwa kanjalo-ke. Ekusaleni kwami kanjalo ngingedwa, ngabona ukuthi sengifika esigabeni sokuthi uma ngithi ngiyayibona ingane ikulesi simo ekusona, ngabona ukuthi ngingedwa-ke nje straight, ngabona ukuthi ngcono ngivele nje ngiyishiye ingane esibhedlela, ngabaleka. Kungcono ngoba ngangiyitshela ukuthi mhlawumpe ukuyishiya esibhedlela kwami kukhona abantu ababengakwazi ukuyikhulisa, ababezoyithanda ngoba nami ngangisayididekele, ngangisamncane. Kufana noma uzama ama-social worker ukuthi ingane uyiphe wona kunokuthi uyishiye lapha. Uma ukuthi uyafika laphana ngoba sizoyibheka nje sodinga ingane kuthiwa ayisekho noma yashona, sizokwenze njani? Angazi ngempela ukuthi sizokwenza kanjani, kodwa shuthi sekufanele ngamukela isimo ngale ndlela engiyosifica siyisona. Kodwa ngiyacela-ke, ngiyacela dadewethu. Ngizobatshela futhi uma nobaba, ngizobaxoxela ngale ndaba, umuntu okuboshwa wena. So nesingane iminyaka emingaki ewu-5 yonke ingane ungayazi ukuthi iphilaphi, isaphila noma iyafunda noma ayifundi noma yashona. Idlani wena uyadla lapha emshadweni wakho omusha, unethezekile, uyazi le ngane ukuthi ilale idleni. Khona ngifuna ukuqamba amanga ngalenza iphutha. Ngalenza ngempela iphutha lapho, kodwa-ke ngiyakucela-ke sisi wami ukuthi ungisize ngihambe ngiyoyibheka. Hayi, azocabanga ukuthi ngiyaqhelezelani, kodwa le nto owayenza iyabheda kakhulu, iyabheda dadewethu. I-wrong ukulahla amathumba akho. Kwafanele uwe nawo uvuka le ngane le. La udla khona udle khona nayo, la ulala khona. Akwafanele umsele nomyeni wakho ukuthi wesime esandle ngoba wangihayo intando yakho. Ingane yethu ivela kuNkulunkulu. Kwafanele umukele leyo gift yakho oyiphiwe uGod noma kusiphi isimo. Hhayi ngiyakuzwa dadewethu. Hhayi, okay, alright, ngiyabonga.
Hayi. Sabona sisi. Yebo, njani? Ngiyaphila. Ngiyaxolisa ukuthi lolu daba uthole kanjena. But ngicela ukubuza la. Akhathethi-ke ingane akayitholanga yashona. Nibange nisabuza yini ukuthi hawu pho uphi umzimba nihambe niyofihla. Wathi sithi ngoba kwakuncane, incane ziyashisa iy'ngane lezo. Wathi ngoba kwakuncane isikali sasingavumi, isisindo sasingasho ukuthi sengaphumela lawo ngaphandle kokuthi uzofihle ekhaya. Oh, okay. No, I understand. But-ke manje uzokwazi ukuthi umsiza ngithi niyobheka yona le ngane. Yebo, ngizomsiza kodwa hayi kunzima ngoba sazi noma sibazoyifica yini le ngane, simide iminyaka ayishiya le ngane. Uma niyithola le ngane uzomsiza futhi uthi-ke akhulume nomyeni wakhe. Ngizomsiza. Okay. Hayi no, siyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Siyabonga. Thank you. Bye. Awuyezwa uthi-ke uzotshela abazali ngalolu daba. But angikho worried kakhulu ngabazali. Ngi-worried ngomyeni wakho, ngomshado wakho. Ngeke ufihle into engaka for 5 years. Awusayiphuphisi nasebusuku uphupha ukuthi ukhuluma iqiniso. Say something. Eyi khona ngifuna ukuqamba amanga kunzima. Kodwa-ke umyeni wami komele alazi iqiniso. Sekuyoba kuyena ukuthi uyangamukela or ngeke asangamukela. Abasemzini banjani? Abasemzini-ke abantu abangangithandisisi kahle. Since wazi ukuthi kulolu siko lethu ukuthi uma uwumuntu ongabatholi abantwana, shuthi nje umuntu oyinyumba. So sengifuna ukuthi nakhona kuvele ukuthi umntwana ngamthola vele kodwa kuwukuthi angizange ngize ngimgcine kumina, shuthi ngamshiya lapha esibhedlela kodwa nje angifuni ukuqamba amanga abantu abangangithandisisi kahle. Yo, hayi nezela-ke babukele emakhaya kodwa sibonga ukuthi udadewabo uthe uzokwazi ukuthi bahambe oyibheka ingane. Asithembe futhi nomyeni wakho uzo-understand ukuthi wayenzelani lento, uyasho ukuthi wayesamncane wayesayithithizela wabona ukuthi ngeke yena akwazi ukuyinakekela le ngane wayishiya esibhedlela, at least akayifakanga emgqomeni. Asithembe ukuthi sizoyithola. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.